usichazile kodwa ke la sikhona sibheka yona intuthu emumatho umuntu wesifazane nje esuka nayo kubo ezayofika emzini engenza ukuthi ke abe buthakathaka phakathi kwegceke. Zimiphi angiqale la ekutheni intombi mayiqomile isoka liyavakasha emzini. Hayi ukuthi ukuvakashela intombi kusho ukuthi kuyoncabeleka. Ila ufunda khona iconsi nethunzi. Lentombi makuthiwa umuntu unethunzi. Khona uzolobola phela umuntu omaziyo ukuthi ubani. Ngoba lento yokuthi uhlangane nomuntu endaweni ethile avume nishelana uthumela abakhongi ubathumela kubani. Yizo-ke lezi zinto intombi ungazange uyibone uyivakashele ukale ngisho isikhathi ukuthi mawufika usuthumele ukuthi usukhona isikhathi siba ngakanani ngaphambi kokuthi ulindile. Abantu abangumthelela kakhulu abanaka noma abakhocha noma abaqaphelisa izingane zabo abantu abazali intombi ngoba umama uthetha manje ethi hey kunini umuntu lapha ekubizile sekuze kwanetha ngisho izulu wenza kancane niyothi niyaliwa nithi nibulewe kanti lobunokwe benu omama bahlale beseduze kwengane zabo. Zimephi sikhule kuthiwa khona isikhathi somncaka. Uyawazi umncaka. Hayi ukuthi ezinye izinto zifuna imali. Mhlawumbe abantu bacabanga lokho. Lutho intombi ifunda ibuke la iqome khona kubo wesoka. Ithezi izinkuni ithi lesalukazi sihlala sodwa. Ihamba iyocanda izinkuni ehlathini ithumi intombi zihambisa izinkuni emzini. Ithumi intombi zihambisa umncaka. Uyangizwa? Isithelo into engadingi imali. Kodwa idinga umqondo wakho. Wenzani? Ngalezo zinto ulungisa isikhundla sakho phambili ngoba lento yokuthi kuthiwa uthando lwabantu ababili hey ngangizwe nje emshadweni kodwa uthe ngingayi lapha into engekho leyo uthando luyasekelwa lunezihlo lezihlale ezibuka ziqaphile kuthetha ngisho umama Zimiphi ensizweni yakhe ethi awungikhulumele noSibanibani angisamboni kahle yentombini uyangizwa akubizi wena athi siyoshaya inqakala emfuleni mashini hayibo ugcineni ngiyobona intombi ubika amathizethizeni kwasha kwacima ugeze ulethelwa amanzi uhamba ungafuni uhamba uthetha uyophathwa kahle kodwa intombi yazi ingoba kusekelwe namhlanje makukhona into enixabanisayo ubani umuntu insizwa zangakini zidla umnjonjo ezunikwa intombi eqome ngakini nabafowenu ubani ozongena ke Zimiphi kulolo daba makuthiwa khona ukuxabana phakathi kwabantu ababili leyo nto uthilanyolo ubani wathola mophu umnjonjo wathi unqamule esigodini thizeni kwaqhamuka ingane noma intombi yathi mana la waseqhamuka unemenite noma kwaqhamuka ikolishi lamahewu ngikhuluma ngezinto mina ebezenzeka ukuthi yini lekhandela isikhundla uya phambili uzoba umakoti khona izinto oziqala uyintombi ngoba Zimiphi lenkulumo esukilaya usuphuma eqhamuka kwizalukazi ethi uya kwamfazi ongemama hayi ukuthi kushiwo nje kushiwo iqiniso iyawazi ukuthi uya kwamfazi ongemama usuya kwelinye ikhaya elinendlela yayo hayi lelo khuliswe kini ungacabanga ukuthi konke kuzofike kwenzeke lapha kini ngendlela wena othanda ngayo nofisa ngayo ilezi zinto ezokusha abanye Zimiphi ke ukuya ngqo kulento oyishoyo abahlakaniphile omunye uzathumele imbuzi ekhweni lakhe mayisekhonga ngoba usuxoxa nabantu abadala athi ngicela lembuzi yokuhlanganiswa phakathi kwemimoya yami noSibanibani omunye uyenza mzukwane yokwembeza ukuze imimoya yazi ngoba khona u1 no2 ngisho emalawini ongenzeki ngoba imimoya yazi ukuthi ubani ayizange yethulwe neyakho soka imazi lo nentombi ayimazi lo izinto abantu beze bexabane behlukane ngenxa ukuthi imimoya yabo ayibikelwe ayitsheliwe ukuthi ubani lona na